ngokuhamba nokuba ney'ngqinamba engiba nazo phakathi kwami nobaba, ngoba sekuba nje into esengihlezi ngiyiphuza. Okay. Bese ngilala kubona nje ngakhuluma iqiniso. La ngisho ubaba nje njengoba uyahambe lezi zinto lama long distance akhe akadrayivayo, kwanaye bengasanginelisi ngenkonzo yasekameleni. Meyithi mengiphuze utshwala ngathi ngizodakwa utshwala ngilale ngikhohlwe izinto ey'ningi. Mina ngingasho okunye ungezwe ngiphuza kakhulu naye ubaba mengisenaso isikhathi sami nenkonzo yasekameleni. Enhla nasezansi sizisikaphunga noMageba eNingizimu Afrika yonkana angithobeke kakhulu nina besilo nginibingelele ubaba uSokhulo uNgcwedi uZondo uMthiyano uSikhangane uSohlaza ngiyanibingelela kakhulu ngicela ukunimukela namhlanje ohlelweni iBlack Live TV la khona sithi khona bafowethu wabuyelani emendweni. Iqiniso lempilo bafowethu lithi wonke umuntu uthi mayeshada egana yakoshada abe nento yokuthi uyokwakha umuzi uyokwakha ikhaya, kodwa ngenxa yezimo zempilo ngey'ngqinamba empilweni uthola ukuthi umuntu useyabuya ubuyele ekhaya kubo. Abanye bamjaje, abanye bamshaye ngamatshe, bangasondeli eduze bambuze ukuthi kwenzakalani. Kodwa namhlanje sithatha ithuba njenge-Black Live TV ukuthi sisondele kudade wethu siyombuza ukuthi kwenzakaleni, wabuyiswa yini emendweni. Asithathe ithuba sikubingelele dadewethu namhlanje ubingelela ababukele emakhaya. Sanibona nimabukele emakhaya beBlack Live. Igama lami nguMakhosi Zungu. Ngamuya emendweni. Makhosi Zungu. Yebo. Usuka kuphi inkosazane ngendawo? Ngisuka esigodini kaMaphumulo. Esigodini kwaMaphumulo. Yebo. Okay, ushadile? Yebo ngishadile. Ushade nini? Ngishade ngo-2020. 2020. Yebo. Okay. Beninesikhathi singanani nithandana nobaba before nishade? Sathandana u-2 years. Ethandaneni kwami naye. Nathandana u-2 years? Yebo. Shuthi naqala ukujola ngo-2018? Yebo. Okay. Ubunabo abantwana before uhlangana nobaba? Cha, bengenabo. Bungenabo? Yebo. Okay. Ninabo manje abantwana nobaba? Sinayo yedwa umntwana. Ninawo yedwa? Yebo. Nishade ngo-2020, nihlangane ngo-2018? Yebo. Shuthi najola nje 2 years? 2 years. Naseniyashada? Sasiyashada. Okay. Ninabantwana bangaki? Umfana oyedwa. Umntwana oyedwa. Umfana intombazane? Umfana. Okay. Uneminyaka emingaki umfana? Una 4 years. Una 4 years? Yebo. Okay. Uthe awunabantwana owabathola before nishada? Cha, bengenabo. Okay. Ubaba unabo? Angimazi angifuna uqamba amanga kodwa ngathi mina akanamntwana. Ngiqala ukumbona nje senze zonke izinto sesifunde siyashada wathi akanamntwana. Ngokwazi kwami. Angazi noma ekhuluma iqiniso noma ngifihlela abantwana ngazi kodwa ngazi akanamntwana. Oqala lo wami naye. Bakhona abantwana oke wababona after senishadile? Abekho. Ngoba ingane zeyifike nje ukuthi ezosisi bakhe mesho. Uthi vele umuntu wesilisa ngomazi noma eqinisile noma eqamba amanga. Okay. So nijole 2 years from 2018 to 2020 nashada? Yebo. Nayenza pre-marital counseling before nishada? Cha, senzanga. Aniyenzanga? Yebo. Nashada umshado onjani, omhlophe noma nashada umshado wesintu? Sashada umshado wesiZulu. Wesizulu? Yebo. Okay. Umfundisi naba nawe uzonishadisa noma nashada nje wesiZulu kuphela ephoyiseni lenkosi? Usaye ephoyiseni lenkosi wasashadela emakhaya. Okay. Na ephoyiseni lenkosi kusho ukuthi umfundisi abanga khona? Akabanga khona. Okay. Uyasonda? Cha, ngisondi. Awusonda? Yebo. Indaba ungasonda? Angithandi kwesontweni, ngavumi. Yonke into enesikhathi. Okay. Ubaba uyasonda? Yebo, uyasonda. Usonda? UNazaretha. So uhamba yedwa nje umgqibelo wona usale ekhaya? Yebo, uhamba yedwa. Okay. Njengamanje nisasebudlelwaneni nobaba? Sisanabo noma semngasekho right, sexega ngoba umuntu oshwala ama-truck. Uyahamba o 3 months,
abuya leso sikhathi bese ebuya angami nasikhathi sami mase ngicela inkonzo yasekameleni ehlezi ekhaya ngokukhathala. Okay. Mhlawumbe awungithatha ungibeke ngoba nginayo into yokuthi awusahlali naye. Wa decide ukubuyela ekhaya. Right? Yebo. Wa decide ukubuyela ekhaya. Wawushiya umshado. Yebo. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Hey ngikhuluma iqiniso bengasamboni kahle ubaba. Okay. Angisamthembi nje neze nesikhathi sami ngasenaso. Ukumbone nawe impawu zomyeni wakho mase hayi osewedwa. Shuthi khona lo sunaye. Okay. Nga-end up awubona ukuthi ngcono angibuyele ekhaya ngoba ekhaya ngangaxoshwanga. Ngahamba ngiyogana. Bese ngihlulwe emendweni fanele ngibuyele ekhaya. Okay. Yini into edala ukuthi ubone ukuthi awusewedwa? Hey uyambona umuntu noma umfonela akusakubiza ukuthi iqala wathi masibani umkami khona amagama engibiza ngawo. Manje sevona ukuthi hey uthini yabonke lento athi umbangela isicefe. Manje amuthi hayi sekushintshile ukudla eplatini. Okay. Ubaba ngikathi nishada unawo umuzi? Bengenawo umuzi swakhe sesinaye. So 2. Niwakhe seninaye noba u2. Yebo. Uthe nihlala kuphi kambe? Usihlale la nganele khona senkandla. Esenkandla. Yebo. Okay, so nihlala enkandla noba u2. Yebo ngangihlala enkandla emzini. Okay. Wababa lo sawakha naye ngokuhluleka emendweni ke ngahleli kahle ngabuyela ekhaya kaMaphumulo. Uyasebenza? Yebo ngiyasebenza. Uyasebenza? Yebo. Okay. Ubaba uyasebenza? Uyasebenza shwala ama truck. Okay. Niqala ukuthandana nobaba ubesevele enza lo msebenzi awenzayo? Yebo, ukushayela ama-truck. Yebo. Okay. Kuthi uyezweni ukuthandana bebunjani ubudlelwane benu? Hayi bekumnandi. Ngoba yonke bengiphathiswe iqanda yonke engifuna angikhiphe. Kube mnandi nje bekuyifamily eright kumnandi. Kwanemali ubeyikhipha. Almost every month benginikwe 10,000. Okay. Manje ngiyabona na uyabona allowance okay ehla ngokwehla uthi hayi akusahambi kahle. Allowance yehlile. Yehlile uthi hayi khona lo. Oseyinika yena mina sengithola khona uncane la khona usuke sekuthiwani sekisondlo sengane. Isamukeleke nami. Okay. Ikhona into ephathekayo owakwayithola ukuthi ubaba uyayenza okanye uyacabangela ngenxa yokubuka isimo senhlalo manje okanye kukhona into owakwayithola ephathekayo ukuthi khona ubaba into ayenzayo? Hayi ngiyacabangela ukuthi khona lo into ayenzayo. Okay. So uze wafika esinqumweni sokuthi uthathe impahla zakho ugoduke ekhaya ngenxa yama assumption? Yebo. Wa decide ukugoduka ngenxa yama assumption? Phela imengasekho inkonzo yasekameleni suke ngesemnandi suke sevele sekubanda. Ngeke umuntu ahambe izinyanga mawuthi yabuya uthi ucela lo inkonzo yasekameleni ahleze ekutshela ukhathele. Ngiyacaca sikhona lo osehleze embe eduze kwakhe awamfudumezayo. Yeah. Ngibekela isithombeni Nkosazana. Iziphi izathu eyidala ukuthi ufinyelele esinqumweni sokuthi uthatha imithwalo yakho uyagoduka ekhaya? Inkonzo yasekamereni? Iyoqala inkonzo yasekameleni. Okay. Nenhlalo nje ingasinhle phansi kwami. Okay. Nakhona nje emzini ubone nawe uthi arisaphatheli kahle nomamezala meseshona le inamagama akhuluma ukuthi hayi ngoba ekhaya wangaxoshwe ngcono ngithathe ngokwami ngiphindele endlini. Nihlala emzini wenu okanye Umuzi wami nomyeni wami. umamezala? Umamezala uyafika labo umama labathi hayi ikwandodana umuntu ofana ungasikhatsini. Kwami ekhuluma mina umyeni wami ngesikhathi sengishada bazi ngifaka amablue ngifake leggings ngiqoloma yini. Ngeke ukuthi mase kufika umamezala sefaneke ngamsaqonto bengiyigqoka. Uthi sefale ngishuqule ngifake ikete ezinde mina lo myeni wami safunga lapha phambi kwenduna. Wathi yonke into ozoyiqoka nje iqoloma into ezoyizwe ufeel comfortable. Manje ngeke ngitshele ngomamezala ukuthi ngiqokeni. Okay, umamezala ahlali nani uyafika? Yebo. Ahamba. Wena into ekukhathazayo kakhulu okwamanje engisayitholile inkonzo yasekamereni ngoba isimo senhlalo kusho ukuthi umamezala uyafika nje ahambe. Ngeke mhlambe kuze kube isona izathu futhi esingqange sikwenze wagoduka. Kusho ukuthi singabala inkonzo yasekamereni isiphe sesibili. Sesibili nemali senginike encane.
nemali. Yebo. Okay, wesithathu. Hayi akukho kwesithathu ilokho nje u2. Inkonzo yasekameleni nemali sinciphile. Okay. Ngicela ukubuza sisi wami. Isiphi isizathu esadala ngo-2020 udecide ukuthi uyavuma ukuyogana, uyavuma ukushada? Yini wawuyoyenza la owawuyoganela khona? Ngiyangokwakha ubudlelwane nefamily yasekhaya neyamini wami ngiyoba umfazi oqotho, ngizala abantwana. uNkulunkulu wasibusisa ngengane eyodwa. Ngahlala ngabekezela ngokuhamba kwezinto-ke izinto zasemhlabeni yabona ukuthi hayi nami ngaphezu kwamandla-ke manje ukuqhubeka ukuhamba kweminyaka. Okay. Uke wahlala phansi nobaba wakhuluma naye ngokunganeliseki kwakho okanye uvela wathatha i-decision yokugoduka? Angithathanga i-decision ngagoduka. Bengizama ngikhuluma nobaba. Yeah. Noma ebukile nje umuntu ohambayo asihlezi ngenaso isikhathi. Sohlambe sizoxoxa kancane athi hayi sobe siqhubeke mfana sikhulume. Umuntu mengesenasho nesikhathi sokukhuluma sobona ukuthi hayi vele usuyinkinga nawe sayifala ugudlu eduze kwakhe. Ngizamile kathathu. Kwalokho kugcina ngazathi mina hayi okay angibiza amafamily ami awefamily yababa la ngiganile khona yasekhaya. Wathi angayenzi leyo nto. Wangifuna phela angenelele. Okay. Ngase ngithathe isinqumo decision ukuthi ngahlulwa umendo ngayibuyela ekhaya ngathi mina hayi ngeke baba mosho kanjalo angiphindele ekhaya. Okay. Naye wakwamukela lokho ke. Wangalokho engivimba. Okay. Uyaphuza baba? Akaphuzi. Wena uyaphuza? Ngiyaphuza. Okay. Angithi uyazi ukuthi Nkosazane ukuze sikwazi ukuthi leli ikhaya lakhe noma into enikwazi ukulungiseka, angithi uyazi ukuthi kufanele sibe neqiniso, sikhuluma iqiniso. Yebo. Okay, uyaphuza? Yebo ngiyaphuza. Ngitshela iqiniso. Khona omunye umuntu othandana naye noma uke wathandana naye? Hayi akekho. Usushadile? Akekho sengishadile. Cela uphinde ukugcina sisi wami. Khona umuntu oke waba naye ebudlelwaneni usushadile? Cha akekho sengishadile. Akekho. Bekuwubaba kuphela yena. Bekubaba kuphela. Okay. So ubaba inkonzo yasekamereni anisayenzi at all okanye awusayitholi njengenjwayelo? Number 2, lento yemali asakunikeze at all, akondle ekhaya okanye ukuthi asakwenzi njenga before? Asakwenzi njenga before Yeah. okwemali. Yeah. Okwenkonzo yasekameleni hleze efika nje umuntu okhathele athi angithi uyazi mama ngishala ama-truck yonke lento. Hayi ngisobona ngakusasa. Yeah. Nangakusasa umuntu avena avuka athini nakho seyabiza eDepo. Agcina uzokuphela lezo insuku zakhe ehleli nami ngingazange ngithole inkonzo yasekameleni. Okay. Ekhaya khona bakini? Ekhaya khona uma nogogo nabafowethu. Baba usakhona? Cha ubaba asekho. Okay. Wathini uma wakho mhlazane ufike ekhaya uthola imithwalo yakho ubuya emshadweni? Wathini? Phela uma wathi angibele emendweni ngathi mina manje ngeke ngikwazi ukubela emendweni ngineyinkinga ezingibuyisile. Ngathi mina ngamtshela athi mina ayikho into ehlala lapha isigcino mengihlala lapha ukuthi ngophuma ngebhokisi. Ngoba ngiyayibona impatho ayisekho kahle. Wonke kumzali ngalakho emebuyela emendweni uyayamukela. Wangamukela kuma ngahlala kanjalo ekhaya. Okay, nigcina ukwenza inkonzo yasekamereni nobaba? Ithuluzi lakhe belisebenza kahle? Lasebenza ayodwa nje injwayelo. Bengasalizwa nje injwayelo. Bese nokufeyila. Okay. Bese linokufeyila. Mocabanga yini isizathu? Njengasho mina isizathu ngiyasothi khona lo asenaye asemtholile. Usola ukuthi khona la asenaye asemtholile. Okay. Ngiyawezwa amaphutha kababa akwenza ukuthi wena ugcine udecide ukuthi ugoduke ngokuveza kwakho. Wena athina wakhe amaphutha okanye wena kukho okwenzile okwrong? Hayi mina kukho ngikwenzile wrong ngoba mina ngahlala ngawumfazi ngabekezela umfazi wakhokhela zaphelele. Obacaca wenza into ngahlala. Okay. Uveza ukuthi wena wahlala wabekezela, kukubekezela yini ukuthi ngoba inkonzo yasekamereni ayisenzeki ngendlela? Yebo ngiqala ngabekezela ngisho ngasenzeki.
Imake Kodwa- mama, kukubekezela yini ukuthi inkonzo isekamereni ngoba ayisenze ngendlela Yebo. wena uthatha imithwalo yakhe godu kukubekezela yini lokho? Ukubekezela yebo. Ukubekezela ugodu. Kodwa ngasefane ngisakwazi ukuhlala ngasekho. Okay. Njengamanje ugoduke nini Kodwa nini? Kodwa ngoMarch. kulo nyaka? Yebo. Khona umuntu osuthandana naye? Akekho kwamanje. Inkonzo esekamereni usuyayithola? Angitholi. Usekuprovider ngcono nje usekhaya? Cha. Yini ekusizile ngokugoduka? Engisizile ukugoduka ukuthi nje ngihlale ekhaya ngihluze ikhanda ngizazi ngifunani empilweni ngiwangihlulekile emendweni ngikwazi ukukhulisa ingane yami. Mhlambe nawe ubaba mhlambe ilanga sizothola isikhathi sokuthi mhlambe sixoxe sibonisana amaphutha. Okay. Mhlambe ngelilanga ubaba nizothola isikhathi naye nihlale phansi nixoxe mhlambe nibonisana amaphutha ngiyayithanda leyo nkosazana. Yebo. Usafisa ukulungisa izinto nobaba kwakho? Yebo ngifisa kami. Usafisa? Yebo. Usamthanda? Yebo ngisamthanda ubaba Okay. liphelile uthando. Okay. Kulungile nkosazana sokhuluma nobaba kodwa kuyiphutha ukuthi uma wakhe umuzi uma kunezinto engenzeki ngendlela ekhaya lakho wena ubone kuyisixazululo ukugoduka. Ngoba njengamanje mangase kubuze nsisi wami lapha kwakhe emzini wenu nobaba khona ba uba umfazi njengoba wena usekhaya kini. Ngayakho umuntu. Uma ungathola ukuthi khona omunye umuntu osewumfazi ngoba phela uhambe ngoMarch, April, May, June, July, u-August manje 4 months ungekho. Uma ungathola ukuthi sekukhona umuntu manje osewumfazi lapho ungenza njani? Hawu uyazi nawe baba ngachitha kugayiwe lapho uyazi. Bokuchithwa yini bugayiwe wena ungekho njengomfazi? Ahlongananga nobaba. Yena before masibecama sokhomya umfazi ufana abuye ezingimina. Okay. Sizobonisana. Siphinde nkosazana. Bokuchithwa yini bugayiwe wena uhleli kini? Ekamereni lakho la kufanele ulala khona, ulala khona. Khona ba. Ekitchen lakho la kufanele ngabe khona uphekela umyeni wakho, ubani ophekayo. Egcekeni ngaphakathi endlini la kufanele uyaklina khona njengomfazi. Kuklina ba. Loya muzi lo yakufanele kugcwala idust phansi ngoba akekho umuntu wesifazane. Uma kwaba khona okhona buzochitha bugayiwe ungekho wena. Yebo. Phela kwami lapha noma nini mengifuna ukufika ngisangafika. Ukuthi nje ngahamba usocikeke mangisafuna ukubuya ngabuya. Uyakwazi nawe ubaba la khona. Iyona ke nkosazana into eyinkinga leyo yazo. Izwana. Uma kuukuthi ucikekile noma uphatheke kabi, uma usemshadweni ayikho into ethi kuyagoduka. Uyangizwa? Yebo. Uma usemshadweni ukucikeka kwakho nokuphatheka kabi ayikho into ethi kufuna uthathe imithwalo yakho ugoduke ngoba ucikekile. Uyezwa leyo nto? Yebo. Ngenkathi uphuma ekhaya kini angithi waphuma ngebhokisi Yebo. lalichaza ukuthini ibhokisi kwana? Lachaza ukuthi ngiyobuya ngalo. Lachaza ukuthi sengiphelele khona. Yeah. Manje into ekwenza ukuthi uphinde lokhu ugoduke uyakini 4 months. Lesikhala esingaka osuzivulile. Kungakukhalisa ukuthola ukuthi ubaba khona umuntu osekhona. Ngoba wena uhlele ekhaya kini. So ngiyocela ukuthi mhlambe uma simbiza ubaba uyokusiza ukwehlela ngezansi uxolise sisiwami ngoba ayikho into ethi uma usuganile umfazi womuntu uma kukhona ukuphambana phakathi kwenu wena hamba yekini kahle kahle wena once wagana waphuma kini ngebhokisi ikhaya lakho ila ekhaya lapho uhleli njengobani. Ha mama. Ngiyaphinda ngiyabuza lapho uhleli njengoba Njengesivakashi sakhona singabe isivakashi wase ngibiza esinye isibongo vele. asilanda umyeni wakho sesiwami yeso Yebo. hlale naye phansi uzehlise bese inkinga yakhe uzama ukuhlangabezana nayo. Into edala ukuthi angaperform kahle empedeni bese uyayibuza ukuthi iziphi izathu bese uhlala naye phansi ukhulume naye kahle wenza ukuthi umyeni wakho akwazi ukubhobokelana nawe ngoba the time umphushela kude uyamvalela ukuthi akwazi ukubhobokela ukuthi yini inkinga yakhe ngoba ikhona inkinga nayo. So wena silanda umyeni wakho manje sikhulume naye bese ubhobokelana naye akutshela ukuthi yini into edala ukuthi ingaperforme kahle ekamereni. Number 2 bese yaveza ukuthi yini le edala ukuthi imali ayikhipha before angasayikhiphi manje. Enye izinto ezibulalayo dadewethu lento yokuassume ama-assumptions ayayibulala imizi uthola ukuthi leyo nto ibingesilona iqiniso ngempela.
ungalinge kwenzeke into ekhaya lakho uyikholwe ungena proof yayo, ngoba njengamanje uconvinced ukuthi umyeni wakho nomunye umuntu kodwa awukazi wabona lutho. Umfazi ohlakaniphile uyena wakhe ikhaya lakhe. Mbukelo weBlack Life TV, siyolanda ubaba umyeni kadadewethu. Ke sihlale naye phansi sikhulume naye. Udadewethu uyaveza ukuthi bezikhona ingqinamba but amaphutha akhe uyaveza ukuthi uyawabona. Siyakholwa ukuthi umyeni wakhe sothi masihlala naye phansi asitshela isitori esifanayo nalesi sisithola kudadewethu, ngoba iqiniso lithi mbukelo wami omuhle, azikho izinto eziphathekayo esizitholayo njengamanje usisi asibekela zona edala ukuthi agoduke aye ekhaya, and uyafisa ukuthi umuzi wakhe uphinde wakheke ngendlela. Ake silandeke umama owecebo sokhulu sizwe ubaba ukuthi yena uthini. Thank you. Siyabingelela ababukeli emakhaya. I am your host umama owecebo sokhulu on Black Life TV. It's episode 2 of season 4. So siyanamukela-ke. Namhlanje sinobaba lana ozosibekela nje udaba lakhe. Baba siyabingelela, siyakwamukela. Ngiyakhuleka ukuzithoba ngibingelele ku Black Life TV. Oxolo nginamalimi. Ngicela ungibekezelele mangikhuluma ngathi ngiyakhatha. Okay. Mangibingelela kubabukeli. Usibusiso kaMkhize. Okay. Ngokusuka ngisenkandla ngokudabuka. Enkandla le kwaNcamalala. KwaNcamalala. Okay. So baba uMkhize yini ngokwakho ukucabanga edala ukuthi umshado wakho ubhidlike? But before sifike lapho ngicela nje unginikeze just the highlights ukuthi ubaba uMkhize uhlala enkandla full time, unonkosikazi, abantwana bangaki, ukusebenza ubaba uyasebenza, just nje a bit of a background. Ngingasho ukuthi ngiyasebenza ngokwamanje, ngisawumuntu obesathukile ngokuthola ikholi, ngithuka sengibizwa indaba sengiyibona ngihleze kuma camera. Kungithusile lokho ke kumina nje, namanje ngithukile ngazi ukwenzakalani ngoba ngisuye umuntu ongathi uyisixhwanguxhwangu. Yeah. Angisuye umuntu ophuma endleleni. Okay. Kodwa nje namanje nje angazi mina ezathukile nje ngoba sokungibuza ngomshado yathi ngikuwona phambilini. Yeah. Ngaba nengqinamba ezengifice endleleni kuona. Okay. Manje kungithusile ngalokho ukuthi ngabe kwenzakalani. Okay. So baba ngokubeka kwakho uthi umshado obukuwo, meaning ukuthi ngokwakho you have concluded ukuthi lo mshado usuphelile. Ngeke ngisho kanjalo, engakusho mangabe ngicabanga ingqinamba engithengena kuona. Ngingene kuona right kanti phakathi wafike bangivukela njengotshwala masukuthi ukuphuzile. Okay. Baba ushade ngamuphi unyaka? Noma ushadelwe ngamuphi unyaka? Noma unyaka 2018 akusenayo isho nxa engine-stress ngakhona. Kodwa nje sikhonyana impela iminyaka. Abantwana ninabo nonkosikazi? Ya nginawo umntwana womfana nonkosikazi wami. Okay. All right. So ungasidwebela ke baba isithombe ukuthi yini le khungathile to a point ukuthi njengoba usho ukuthi unokhwantalala, awuzizwa nje kahle, umuntu ongathuthukile. Ucela nje ungidwebela isithombe nje ungibeke emgqeni ukuthi kwenzakalani. Dadewethu uma ngabe ngichaza ngasho ukuthi ngumuntu odinga i-counseling. Uma ukuthi angibekele isithombe kuvele kuvuka usizi ngendlela inkosikazi yami ebengiyithanda ngakhona kodwa nga-end up sengiphoxeka ngakhona. Yeah. Uma ngadweba isithombe, uma wengane zami bengasole lutho. Right. Uma wengane zami ngithandele naye mhlawumbe iminyaka emibili ngenza ukulungiswa mina kubo. Okay. Ngokuphelelisiwe. Okay. Uma wengane zami ngakhela umuzi sithabathaba ukuthi yahlele kuwona lo muzi nengane yami umntwana somthole sesekuwona umuzi. Ngumuntu osebenza enkampanini ethize noma ngeze kwedalula la ngoba kuba manje ngiyayipromote ngoba ngisemoyeni. Yeah. Into enzakalayo uma wengane zami futhi khona lokuthi uma ugawula induku ezizweni kanti induku mhlawumbe ifihla umquba ngemuva ngokwesintu ngoba siZulu ugawula ezizweni. So ugawula umuntu ongawazi induku ethi igawula ezizweni. Yeah. Yes, nami ngathi ngiyodeliver nje la
eStenga. Yeah. Ngihamba nge-truck lo msebenzi angidalula ukuthi ngangiphi inkampani ngodeliver khona. Mhlawumbe ngisena 3 months 2 months ngisebenza ngisemusha ngokuthi sihamba ama long distance ngathola le nduku engishoyo ngayigawula ngokukhulu ukusheshsha akuphela ngasinganani nje ngizona nami mhlawumbe iminyaka ewu2 years ngavela kubo ngosemthethweni ngoba nginenhloso sokuthi ngifuna ukuthi ngoba ngihamba emgwaqeni kunoma ngificwa zivunguvungu ukuthi mhlawumbe uma usemontweni sesikhona ukuthi impilo yakho ikhatha noma yinini. Right. Ngihamba ngenqola yomlilo ngihamba emphakathini umphakathi ubuye ube nayiteleka bo befuna imfuno zawo umphakathi bevala emgwaqo ukuthi inqola esihamba ngazo ugcina sebeyilimaza. Okay. Ngathi umfazi akasondela eduzane ukuze manginenkinga ngikwazi ukubikela ekhaya kube yena ozisela ngami umbiko umama sekhulile. End up uma wengane zami ngithola la ngihlala khona ukuthi kanti mina ngibhizi ngifaka imali ekhaya sengene ophuzweni ekade ngingamazeli lona mina unkosikazi wami. Uphuzu babakhuluma ngalo inkambo zikaFaro. Umama sengene enkambeni. Ngalimala kakhulu emoyini kanti kade ngiphumile mangaphosisi nje ngihamba ngiseswazini. Yeah. Ne-truck hlahla leyo ikhona imoto umngane wami ezobuyize ngapha esisixhumane nabanye zakwethu akade ngisuka iqueue ngilinde ukulayisha. Okay. Ngathi ngoba vele ngisekude ngingajomba ngoba vele uyabuya shibuye liphele u3 days singabuyanga. Okufika kwami azi emzini wami ngathola kuyiphathi. Ngifaka imali mina ekhaya ukuthi akudla umntwana ephinde ethele nomama igrocery ehambise ekhaya ukudla. Ekhaya lifudumale waphela bese khona sebheka umzali wami. So makoti ufuna mangifaka imali la ethengele mama ukudla ekhaya ngoba mina ngihlala namakoti emeceleni. Umama samshiya ekhaya. Okay. Yisa kanjani indaba eziceleni. Uma wengane yami ngathola ukuthi sesophuzweni mangifika ekhaya ziyiphathi kunabangani bakho uyagroove. Bagroova khona la egcekeni. Egcekeni ekhaya kudlala isound ered umzwami sophenduka ithavela. Lonto engingayazi. Ngathola ngephoxeka kakhulu. Ingane ngaleso sikhathi iphi? Umntwana wayilele wami ngafika sukuntambama. Okay. Wayilele tambe ulala wakho ubone ingane ilele ngoba phela umntwana akamdala into ethini ngoba mangaphosi manje ngithuna 4 years. Okay. Umntwana wethu njengamanje. Mangathi ngiyabuka ngimbuza kwenze njani vele eshaya uvale equleka ekwaphansi efisa ngiquleka manje nginokho endlini impela bazi mangiqhamuka mhlawumbe eqhamuka ngemonto encane enama letha aqhamuka mhlawumbe efihla into ngoba ngicaza mhlawumbe kuzoba igama mhlawumbe 3 to 4 times uma ngane ngomthole ephuzile ekhaya. Okusho ukuthi ngoba ngisho nje mina kuwena ngithi njengamanje mangibuyele emuva enkulumeni yethu ngithi ngizizwa ngiphoxeka noma ngithuka. Nanokuthi ngiyibone sengisukuma camera ukuba ngabe mhlawumbe mina engitheke ngisondele kuona sengiyathuka mose kuyena futhi seza ngaphambili. Okay. Mhlawumbe angazi noma ngithi sezamshayana induku ngoba mina umuzi wami ngithi udube mhlawumbe sena 4 months edube umuzi wami ahamba ngokuthi bese kanti lapha sengiyibone ngathi emhlabeni angazi kwenzakalani. Ngoba ngomuntu esontayo ke mina. Okay. Ubaba ukhonza ngisebuhleni. Okay. Enkolo engikuyona. Ngithi nje ngisebuhleni ngingadalula ukuthi kuphi nendawo ngithi ngisebuhleni ngokukholo ngoba ukuthi ngisebuhleni igama laziwa ijikelele. Jikelele yes ngisebuhleni. Okay. So uma umfica umama kulesimo ikuphi mhlambe okwenzeka mhlawumbe wathuka usumbeka isandla khona mhlambe okwaba ukuxakazisana phakathi kwakho naye. Engakudalula wathi kumina kade kuyi birthday yakhe. Okay. Wacela abangani bakhe abasendaweni oshom bathi hayi bashaya into encane ngoba uya birthday. Uya birthday. Okay. Ngoba vele uma ngibe emsebenzini ngi-understand okay ngempela ngalala. Kuthi ngoba vele angizwani nophuzu. Hayi ngabe sengidlala empedeni wengane walala nengane yakhe. Kwathela 2 days ngabuyile emuva futhi. Umama naye uyakhonza baba. Sisimama kwami wathi akavumi ukuthi esontweni inkolo yami ikithi umuntu ungamphoqi. Okay. Ukuthi hambe esontweni isimo sangakuvumeli ukuthi ungaye esontweni. Okay. So njengamanje mawukwenzekile kwaqondana nokuthi yisabatha usekhaya uphuma wedwa yena uyasala. Hayi impela ngiphuma ngedwa ngesontweni. Okay. So after leso sigigaba sokuthi umfice enze iphathi wabuyela emumva and then kwasekuthekani phakathi kwenu?
Okokuqala wathi kumina ngoba iphathi ngamukela nga-understand ukuthi hhayi vele ngiyazi ukuthi ngoba naye ngoba sisebancane shuthi kwaba inhlanhla leyo ukuthi nje sheshe sithole nami umsebenzi okwazi ngi-afford ukuthi ngilobole. Engingakubeka nje ngingaqale ngibheke okubi siqale ngibheke okubi. Inkosikazi yami yade ingazi phambilini ngoba bengihlonipha kakhulu. Ayikho into engathi imbi engathi ekuqaleni wayephambi kwakuyona. Okay. Kokunye mina ngathi mhlawumbe noma umsebenzi ukuhamba ukuthi ekhaya-ke ngihamba inyanga yonke. Bagcina bakhonfuzeka abangani angazi. Ngoba manje ngi-end-up manje nje angisenakho ukuthi ngisenonkosikazi. Okay. Ngoba sengumshela nokuphuza okudakwayo. So ulahlekelwe ukumethemba kahle. Ngilahlekelwa kumthemba nesimilo sakamama sithanda ukulimala ngoba uma wengane zami cha impela yena ngiyamazi umuntu benginakekela. Kodwa manje usikhathi kushisa isikhathi mangine 2 days ufuna ngibuyele emuva umbotho umzimba wakho utubekile izinto abayidlayo ziyabagqilaza. Ngithi phela khona lokutshela kuphumile noma ngezokudalula lapho ngoba sisemoyini ngizothiwa ngipromote inkampani. Yeah. Abaphuza bathi hayi ushukela kanti kuyabalimaza. Ukuyabalimaza ongangokuthi yazi lento dadewethu nje ngoba uphambi kwami ukube kuya ngami. Yeah. Bengingafisi ukuthi le nkulumo yami nohulumeni ayibona. Ngoba thina abantu besilisa asinayo umkhulumeli. Yes. Into eyenzakalayo thina mangabe sesikwazi ukuphendula i-anger kuthiwa thina singamadoda sivela ngaphakathi sihlukumeza omama. Ngaso ngesikhathi omama bathela becindezeleleka. Kungasalandelela ukuthi uqale kuphi izicindezeleleke lo muntu amakhosi ade ngomnikeza wona mina imali ade ngumsupporta ngazo ukuthi anakele ingane zami ecuya imali yezingane zami ejabule nabangani bakhe. Ngijabule manje kumina ikhandi enga ukuthi bakithi sisamaphutha seza awaba u4 ngumthole semaphutheni lenti enga kumina. Uhulumeni uthini mase ngibeka isandla ngoba mina nje eqinisweni lonke angaze ngimbeke isandla. Ngaze ngimbeke isandla futhi nawe uyazi la uma ingane zami la khona ukuthi akaze ngimbeke isandla. Ngoba ngithi hayi umuntu wesifazana eze ngilwe naye. Yeah. Ngoba umuntu ekade ngithi futhi ngibeke ngizamthanda uma wengane zami uyena nje ngibhoxe ngophuzo. So into enibangayo kahle uphuzo oludakayo. Ayuphuza mntaka baba uphuzo dadewethu kakhulu esilibanga noma wengane zami. Khabazela iziphi izinyathelo osuke wayithatha ukuzama ukulekelela unkosikazi kule nkinga sebhekene nayo ngoba shuthi ukhona inkinga abhekene nayo usuke wahlala naye phansi wambuza imbangela yakho lokho mhlawumbe usuke waxhumana nabasekhweni lakho ikuphi nje osuke wathi uzama ukulungisa ngakho. Engakubeka njengoba ngindoda yaleka Zulu ngoba bezile nabakhongi awubize nomndeni wakubo ngathi akusondela angisaboni kahle la ukuthi kwenzani nkosazi wami ngoba eqinisweni lonke ngisho ngingambamba nendoda cha. Yeah. Angaze ngimbambe nendoda lelo phuzo ngabaxoxa bonke abakhongi bami nabakubi family ngathi akakhulume wangundaza okuthiwa ungundaza ongaphumele kobathi kwenzakalani wathi ayaxolisa akuyimistake abangani bakhe kubirthday abangani bakhe kodwa ngokuthi ngoba ekhaya unengane encane acitha abangani bakhe lo birthday emzini wami uthi mina neda ngibekolanga kuze kube u4 futhi birthday abangani bakhe beza kulomuzi umngani beza kulomuzi abangani lomuzi uthi abangani bakhe ababirthday yawo manje mina mesho kanjalo ngabona lento ayisho ayangisayitholi kahle ayenzi sense. Okay. Baba Mkhize ngokwakho ke ngoba nakho sesila kukhona mhlambe onethemba lokuthi kungalungiseka ukuze nikwazi ukuphinde nihlale kahle ngokuthula nibe unkosikazi nendoda. Ngeke ngithi ngiyanqaba futhi ngeke ngisho ukuthi ngiyavuma ngoba lento masebuka sidinga nabantu laba bathi mina organize la abathena abacanceling. Okay. Ngiphinde futhi okwesibili nje bangadalula umama naye akekho uma mhlawumbe senizobuyela kuyena bese ngibona vele ngumlamanisa. Oh, okay. Ngisimo sokuthi uma ukuthi lemqonda kanawo nabangani bakhe akawushintshe. Right. Azi ukuthi elanyiwe unami ngikwazi ukuthi ngijabule phela njengendoda mangabe umama engihlukumezile ngithathe imoto ngiye ngimamncane yojabisa impilo yami ngoba ngeke ngisho ngizomumukela ngokusheshsha ngoba ngizazi ukuthi ihamba yena inhlelo zakhe. Mana ke Khabazela usufaka olunye udaba ke manje. Udaba lokuthi umama ubusuhlela ukumlamanisa noma usuqalile uyamlamanisa.
bengithi ngiyacabanga ngoba naye angaluthi ifahla ukuvuka nje bomvu endlini ngavele ngahlehlisa inyawo ukuthi ngithi ngizomlamanisa. Uhlehlisa ngoba uvuka nje bovu kodwa usekhona lo usubeke kuyamehlo ukuthi mangingalunga mhlambe uye ngamsondeza. Bese ngibona ukuthi vele ebe khona noma khona sangakenzi lutho. Bese ngibonisa ngathi angaba khona ngoba umama ngibone engiphoxa empilweni yami. Shuthi ukhona lo wesifazana osemqondweni manje already nje ogada igebe ukuthi maybe wathi pheze uyangena. Bengingabeka kanjalo ngokuthi umuzi wami soshiye yedwa kakhulu ngokuthi umuzi wami njengoba uhlala abafowethu ngoba ngihambe ngiphume nomsebenzi. Okay. Ngoba ngisho soshiye mhlawumbe inyanga sezo4 uwodwa egcikeni. Imali sengifaka abafowethu ngibuye ngiphosekeni imali ukuthi ngiyazi ukuthi ufike ngifake nemali yengane. Ukuba kuyimanje. Ugodukile. So since agoduka uke waxhumana naye waxhumana nabasekhweni ukubuza mhlawumbe ukuthi kwenzakalani. Ngiyaxhumana nabo. Ukuthi ke ngokuthi ngoba ngibe ngihambe ama long distance isikhathi kahle isinyanga sithuli sokuthi ngibuyele ngoba uqala ngasithola isikhathi. Right. Wambandaza wathi amaphatha abangani bakhe asukenziwe egcekeni lami. Esho kuphi kuba kubo edefender wathi amaphatha soke wenze ekhaya abangani bakhe. Okay. Njengoba ngisho namanje ukuthi ngingakakholwa kahle. Ukuthi mengabe ethi ubuya weqinisa noma ubuya ngokuthi amaphutha sawenza ngeke senzeka ekhaya. Okay. Baba Mkhize siyabonga ithuba nesikhathi. Sizoya nje etolo siyodayisa kafushane ebese silanda ubaba sokhulu silande naye umama kwakho. Sike sihlale phansi sibone ukuthi kukhona yini okusangalungiseka. Into nje engiyithandayo ukuthi awuphiki futhi awuvumi. Okusho ukuthi lapho kukhona mhlambe esingaphuma nakho okuphathekayo namhlanje. Babukele emakhaya ilona kudaba lolu lwefamily yakaMkhize ukuthi nango umama ecula ezikambeni zikaFaro ubaba uMkhize ngapha uthi akasazi enze njani kodwa ke let's go to etolo sibuye sibone ukuthi sihlanganisani ukuze lo mndeni wakheke. Thank you. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi. Wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalele. Insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Asiphinde sikwamukele mbukelo wami omuhle weBlack Life TV. Cwedi yomsebenzi lo ngihamba nomama owecebo sokhulu. Namhlanje sine family ke yakwaMkhize, ubaba uKhabazela kanye nodadewethu uMazungu oshadele kaMkhize. Mama udaba ngiyalithola from uMazungu. Yes. Mkhize ake ngithi nje umama uMkhize. Yeah. Udaba ngiyalithola mama uveza ukuthi bathandane ngo2018. Okay.
bashada ngo-2020 2020. You're right. bajorire 2 years 2 years, yeah. then base beyashada ngo-2020 Okay. banengane eyodwa And a 4 ena 4 years yes into ke edala ukuthi umama a decide ukuthatha impahla zakhe agoduke khala ukuthi ubaba aka perform kahle kwinkonzo yasekamereni All right. okwesibili ukhala ngokuthi ugcwabe akasamnikezeli imali Oh, okay. njengoba bebesanda kushada Ebemnikeza. ebemnikezela Right. so ilezo izathu zombili eyidale ukuthi kulo Ashiye nyaka umyeni wakhe. ngoMarch a decide ugoduka aye Abuye ekhaya Okay. so ulibeka kanjalo nje udaba kodwa ke exoxeni kwami naye ukuvezile futhi ukuthi uyalibona iphutha Okay. ngakuyena and uyafisa ukuthi axoxisane nokhabazela All right. ingakho sila namhlanje bela but ke ngiyacabanga somnikeza ithuba mama ukuthi adlulise udaba lakhe kugcwaba ukuthi yini la afisa uyixoxa naye ngoba iqiniso lithi uhambile usekhaya for 4 months manje so udaba lukanjalo kuphela izathu nje ziwu2 ucansi inkonzo yasekamereni number 2 imali Hey, imali impande. ushiye umendo ngenxa yocansi nemali. nemali thina ugcwaba Ugcabe babusokhulu Mm. ukhala ngokuthi yeah unkosikazi wakho uyamthanda. yeah But challenge uphuzo oludakayo. Uthi sekuze kwaba yikhathi ezine la khona athi mebuye ekhaya afice ekhaya zibuya kuyiphathi kukhona abangane kukhala wena radio nje ziwa ngempela. Mayebuza ugcwabe athi hayi iphathi yami nganami ngokuthi nginomntwana omncane angikwazi ukuhamba la ekhaya ngithe okungcono akuze bona ngiba host la. So umama unenhliziyo enhle uvula idladla beza abangani kushawa iphathi. So into ebangwayo ngokukakhabazela yeah uphuzo oludakayo. Akaze zambambe ephutheni umama akukho okunye amsola ngakho. Inkinga nje edala ukuthi kuze kufinyelele la ukuthi umama usetholakale kaningi intoxicated ephuzile kukhona nomntwana omncane ekhaya. iphathi yenzelwa kuphi Iyenzelwe ekhaya kaMkhize. emzini wabo Yebo egcekeni. okay Yebo. So umama mebhedeya abangani bayeza. Makubhedeya abangani bayeza. Inkinga bathi mase befikile bangagcini nje ngokuhlala abadli babe sebethinta nezinkambi zikafaro. okay Manje ubaba ukhala ngokuthi ke ezintweni zonke akahambisani nophuzo oludakayo. Iyona ke challenge ayibekile kumina kade sixoxa earlier. Angazi babukhabazela ngikubeka kahle. yeah Ayikuhamba kahle kakhulu njengamanje kusekuthula lapha ngokubona. okay mhlambe Mumbo ngicela ukuchecka la mne wethu ubunalo ulwazi lokuthi umama uyaphuza before nishada Ngabe ngiqamba manga ngoba kumina nje hayi kube surprise kumthola ekhaya khona akwenzayo uphatheka nophuzo odakwayo. kulo 2 years nijola naye awukaze wambona mhlambe ephuzile Hayi bengathi ngimbona impela yena. shuthi singasho nje ukuthi umama wakufihlela Yena impela wadlala le ndima yakhe umuntu impela ngabe wayefundela ngizomvuma ukuthi impela hayi uphethe lokuchwepheshe ngoba angikhumbuli ngumthola umama wakwami ekuleli iphutha angene kulona. Bangisho namanje nje ngoba ngilapha ngumbona phambi kobuso bami. Inyembezi ziyagobhoza enhlizweni yami ukuthi umuntu bengimthanda kangaka. Ngapha sengiphendula le ncwadi akangiphendula ngayo ukuthi engene edakamizweni zophuzo nabangani kangaka. Ibengazi ukuthi mina ngihlangane nophuzo oludakwayo. Ngihlunge emoyeni wami njengamanje. Njengomuntu wenkonzo Gcwabe umama wakwaba nesikhathi la khona kulandela khona enkonzweni Hayi uma ingane yami washo kahle ukuthi
akavumi ukuthi engaya esontweni. Ngokwenkolo yami-ke mina-ke ngikholelwa ukuthi umuntu eke esontweni sekufika isikhathi sokuthi yena kuvume ngaphakathi ngoba nenkosi engikhuleka ngaphansi kwayo ngezuku edalule emoyeni ikisho ukuthi umuntu nakhululeka ukuze kuphenduke inhliziyo yakhe nothando lokuya esontweni ungamphoqi umuntu wakho uthi aya esontweni. Okay. So i-challenge ayikho ekutheni umama akasonti ila nje ophuzweni oludakayo. Impela ngithi ila ophuzweni oludakwayo ngoba ngiyibona uma ekhulisa ingane yami ibona umama ephephuka shuthi umuzi kababa uyafa ngoba le ngane iyokhula egcekeni yazi ukuthi lo muzi kababa wayo umama wayo futhi ubaba uyahluleka kumama. Noma ukuthi one day ingane yami sekhulile ibuzi ukuthi baba umama ongamkhuzi ngani ngoba nababa awuphuzi. Ungani ubaba baba wamnyekelela ephuza utshwala. Yilo mbuzo enginawo. Yeah. Mhlambe baba sokhulu nobaba Khabazela ake sinike mama Zungu. Mhlambe sikhona isizathu ongasinika sona esikwenze noma mhlamba ake ngiqale la. Utshwala ubuphuze after senishadile noma vele uhlangane nobaba uvele uyiphuzela. Phinde ngibingelele ubaba uKhabazela Gcabe kaMavofu. Utshwala bengiphuza ubaba ngimfihlele ngazi. Oh okay. Ngokuhamba nokuba nengqinamba engiba nazo phakathi kwami nobaba ngoba sekuwa nje into esengihlezi ngiyiphuza. Okay. Bese ngilala kubona nje ngakhuluma iqiniso. La ngisho ubaba nje njobe yahambe lezi zinto lama long distance akha driveayo kwana bengasanilise ngenkonzo yasekameleni. Meyithi mengiphuze utshwala ngazi ngizodakwa utshwala ngilale ngikhohle izinto eziningi. Mina ngingasho okunye ungeze ngiphuza kakhulu naye ubaba mengisenaso isikhathi sami nenkonzo yasekameleni. So into ngokwakho edala ukuthi uzufinyelela ekuthenini uphuze mawala umuzwa wokuthi uzizwa uwedwa umzwangedwa shothi ubufila lonely. Yebo kunjalo ngifila lonely ngalesikhathi ngimdinga yena ahleze nganginaki. Mazungu uyalidinga usizo ngotshwala okanye utshwala into ephuza kodwa ngeke uzuthi usodinga usizo. Ungakwazi ukuthi otshwaleni ume ungaphuzi okanye into othi awusakhona ukuyiyeka. Ngingakwazi uliyeka ngwakumanje ngisho noma uliphi usizo olungaqhamuka ukuze ngikwazi ukulungisa inkinga zami ngibuyele emzini wami. Usizo ongaqhamuka ngajabulela kakhulu. Kumanje ngifuna ukulungisa into zami nobaba ekhaya. Ngicela ukubuza futhi Mazungu. Lento yophuzo oludakayo yinto ongakwazi ukuyiyekela yona okanye mhlawumbe udinga usizo ekutheni ulekeleleke ekutheni uyiyeke okanye into ongakwazi ukuyiyekela yona. Iwona umbuzo wami lo. Ngiyakwazi ukuyiyekelela yona. Okay. Mama ngiyacabanga ukuthi uMazungu kunamazwi sikhuluma naye la namaphutha Gcabe awabonile ngasesayidini lakhe. Kunamazwi afisa ukwadlulisa kuwe, afisa ukuzindlala kuwe. Ngenxa yokuthi sithema sikhuluma naye wabona ukuthi lezi izathu ayibalayo ezimenza ukuthi athi uyagoduka uye ekhaya akuzona izathu angashiya ngazo umuzi. Mhlambe mama asiphinde lento siyiveze kuMazungu ukuthi umuntu wesilisa uma sichaza kulento yocansi noma inkonzo esekamereni umuntu wesilisa unalento ekuthiwa i-testosterone. I-testosterone yomuntu wesilisa once wadlula ku-30 40 kuya phezulu ayinyuki kodwa iyehla. Indlela abeperforma ngayo ubaba uKhabazela ngeke akwazi ukuperforma ngayo azabe na 60. Yeah. Akusiyena uKhabazela yedwa. Wonke amadoda akhona eSouth Africa. Ayikho indoda eperforma
ina 60 ngendlela ekade iperforma ngayo ina 30. Uma isina 40 futhi i-testosterone yayo ilokhu iyadropha ayinyuki. So lokho ukwehla kwenkonzo yasekamereni noma komfutho wenkonzo yasekamereni kusuke kungachazi ukuthi umuntu wakho uyakuchithela. Ezo lonto. Okwesibili, into eyehlisa inkonzo yasekamereni umdladla kumuntu wesilisa yehliswa into esuka isemqondweni. Once umuntu wesilisa waba ne-stress, waba nengcindezi, ubudoda bakhe abusebenzi. Ngenxa ye-stress asuke enaso, yengcindezi asuke enayo. Yabo. Okunye okwenza ukuthi induku yomuntu wesilisa ingasebenzi ngendlela kungaba ukuthi umuntu uthinta izidakamizwa futhi ukhabazela akayithinti. Yabo. But ngiyacela ubheke lento ukuthi wena ayikho yini into oyenzile efaka ingcindezi kukhabazela esiyenza manje ukuthi ukhabazela umdlandla wakhe wasekamereni wehle. Yabo. Number 2, ukhabazela uyakuveza ukuthi njengoba wena ungasahlala endlini ina 4 months, una 4 months ungahlala endlini, uyeveza mama ukuthi enye imali uyifaka kuba 4. Yes. Ngi-right khabazela? Kunjani impela? So wena njengoba ukhala uthi imali awusayitholi ngendlela ingoba vele imali ayisanikezwa wona yonke. And ngitshele Mazungu, ukhona yini umuntu wesilisa ongakhipha imali yakhe ayinikeza umuntu wesifazane owenza amaphathi odaka utshwala? Cha, akekho. Isiphi isizathu besidala ukuthi u-expect ukhabazela ukuthi akunikeze imali yakhe ubuzodakwa ngayo utshwala? Phela isondlo sengane. Kusho ukuthi wena Mazungu uthatha isondlo sengane uphuza ngaso. Cha, angiphuzi isondlo sengane. Swehlanisa labangani bami. Hayi ngemali yesondlo sengane. Nanku umbuzo Mazungu, ngithi mina ukhale ngokuthi imali akasakunikezi ngendlela, kodwa khona la akunika yona. Le ngxenye akunika yona ile isondlo sengane, kodwa le ekufana ngabiza kuwena awusayitholi njengenkosikazi wakhe awusayitholi ngoba iyona le uzoyithatha uphuze ngayo uyohlanganisa ngayo. Uyabona? Yebo, yes. So ngiyaxolisa ukusho lokhu mama uMkhize. Ukhabazela ukulesima kusona ucontributile kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ukukhulume lokho okusenhlizweni yakho ukukhabazela ukuthi ukubona ku right yini njengamanje uhlala ekhaya kini. Ikuphi okufisayo kusuka manje kuya phambili? Lo muzwa kaMkhize lokho wakuthembisa mhlazana ushada ukuthi uyokwakha umuzi uyawakha yini? Lo mfazi ukhabazela ambona kuwena usawuyena yini? Ngicela ukhulume naye uCwa. Qale before mama ekhuluma ngenelele kancane. Ngicela ukuhlehla kancane ngibheke kancane emuva nje enkulumeni kamama ngoba ngifuna ukuya phambili ngagcizekile futhi ngezwe kahle emadlebeni. Umama uma ekhala ngenkonzo sekamerweni, sacela umama ecabange kahle noma umama ekhumbule kahle ukuthi ilanga alishoyo mengcina ufika ekhaya azange sijabule naye ngoba ingxabano yethu enkonzo kasho umama yenzeka mina mhla umuzi wami uphenduka iphathi. Ngifisa umama ekhuluma iqiniso ukuthi ingasho ukuthi kuthi inkonzo sekamerweni kanti uyena wangiphula umoya. Mina umama uyazi into echathayo. Yeah. Angazi umama ngithola umama ngamjabulisa. Kodwa last day ngigcina ufika ekhaya ngithole kunephathi enkulo umuzi wamakhehla noma kababa. Umndlandla wami nokuphoxeka kwehla lapho. Engangibeki yena ethi manje mina ngumuntu ongaperformi. Bengaperformi sonke lesikhathi. Uyena odala ukuthi performance yami yehle. Nje nokuceda ngisakwezi. Sangaba ngikhetha ukuyeka ukuthi vele ngizokwenza ini ngoba umama wami sengiphoxile. Ngicela mama eqala nje mama ekhuluma iqiniso from lapho ukuthi engasho ukuthi ubaba uyaleka. Akathi umama ubaba ngamphoxa mina. Fose phambili inkulumo yethu. Hayi ngeke phela baba manje usuyangifida uthi angithi ngeke baba. Okay. Ngicela la mhlambe khabazela. Akukho wrong ukuthi umama aveze umuzwa wakhe. Ngizwa kahle. Nakuba umama enawo amaphutha kodwa akukho wrong ukuthi aveze umuzwa wakhe ngoba
ngesikhathi umama umvalela ukuthi aveze umuzwa wakhe, uzogcina uma kunento afisa ukuyikhuluma nawe ukwazisa yona agcine eyivalela ngaphakathi ngoba uyazi ukuthi uma eveza imizwa yakhe wena uyamukela. Gcwabe akusilona iphutha ukuthi umama aveze ukuthi akaneliseki kahle embhedeni, futhi lokho akusikona ukuthi wena kwenza ukuthi ungabi indoda, ngoba kuyenzeka thina njengamadoda uyitshela ukuthi unembile kodwa uthola ukuthi umama akanelisakanga ngendlela. Ukuze ubudlelwane bube right, ayibe khona i-communication yokuthi asho ukuthi baba anganelisekanga, baba kwenzeki ngendlela. Bese kubhekwa ke izizathu zokuthi yini into edala ukuthi kungenzeki ngendlela. Engicabanga ukuthi Gcwabe newethu singavumelana ekutheni ngenxa yokulimala komqondo, lokho engeke ngakuveza ekuqaleni nawe ungifakazela khona ukuthi emva kokuphoxeka kwakho umdlandla wakwehlele nokufisa umama ekamereni, lokho kwenza ukuthi ubudoda bakho bungasebenzi ngendlela. Yebo, yini leyo ilento engiqeda ukuyisho ukuthi once indoda yashayeka psychologically, ubudoda bomuntu wesilisa buhambiselana nengqondo. Once ingqondo yaphoxeka, once ingqondo yadisturbeka, ubudoda bomuntu wesilisa busuke bungeke busasebenza, ngisho ngathi ufisa kangakanani. So ngicabanga ukuthi into yakushaya mumbo omkhulu ileyo mhlawumbe singavumelana ngayo. Hayi, singavumelana ngoba ngisho ukuthi angazi ukubona okunye okuseceleni. Asivumelana ngakho lokho ukuthi shuthu i-stress ucabanga. Stress, yes. Stress. So mama, uyabona ukuthi ukhala ngokuthi aperform ngendlela ekamereni, kodwa uyabona ukuthi umuntu oyimbangela ukuthi angaperform ngendlela wena. Kusho ukuthi wena njengoba uthi manje awaneliseki, umuntu odala ukuthi unganeliseki akuyena ukhabazela. Kodwa izenzo zakho edala ukuthi unganeliseki. Once wena walungisa izenzo zakho, konke kuzohamba. Uzokwaneliseka ekamereni. Ngizwa kahle. Ngisacela ukuthatha lethuba ngikwazi ukuthi ngixolise kumyeni wami. Xolisa mama. Khabazela. Umuntu wami ngiyazi ngonile. Ngikusho okukhulu kusejuleni inhliziyo yami. Ngithi ngiyacela ethole enhlizweni yakho ukwazi ukungixolela konke amaphutha, bonke ubuzima emzise bona. Ngiyacela myeni wami, baba umntwanami, ngicela siqale phansi sizame sibuyise lo athando lwasasunalo. Ngiyazi ngonile kodwa nje ngicela ukuxolisa kakhulu. Ngiyavuma amaphutha ami. Ngibe nabangani abarong abangiphonse weni. Ayikho into obungangenzeli yona sithando sami. Ngiyacela. Cela uthole enhlizweni yakho ukwazi ukuthi ungixolele. Yakuzwa nkosikazi, bengifisa la before uxolele noma nje ngibuze ukuthi sathi ukukhuluma ukuthi uma ungalamaniseka ngenxa yesigigaba esisibonile esisidlula kusona njengamanje esavuleka ngaleya sikhathi kuseneyinkinga. Bengicela unami ukucheck ukuthi mangathiwa umama yalamaniseka ngaba nenkinga lapho kube nomuntu azomsiza uma mhlawumbe umama maphinde eqhuzuka ngoba impilo asiyazi, never know, asazi. Hayi ke kwamanje angimdingi umuntu ozomsiza. Ngisaphinda ngiqhuzuke. Ngicela ukungena la Gcwabe. Khabazela. Mnewethu. Unazo izizathu ezidala ukuthi ucabange ukufinyelela ekutheni uthathe isithembu, okanye izizathu zakho ziyizenzo zikamama, izenzo zikamama edala ukuthi ufinyelele emcabangweni okuthatha isithembu, okanye yinto vele ebisenhlizweni obunayo ejuleni kwenhliziyo yakho?
Engakudalula njengamanje unkosikazi ngokuvula igap lencane ngiyibone ngisele esigangeni esibhakabhakeni ngihlezi esigangeni ngamcabanga ukuthi umama mhlampe mangaye ngumlamanise ngayi competition yokuthi enginakekele ngendlela leyokuqala owayenginakekela ngayo unkosikazi ngoba cha impela benginakekela uma ngingathola isithembu mhlawumbe engakwazi na ukufocusa empilweni ukuthi azi ukuthi ubaba noma yasiphi isikhathi mayefika ubaba ekhaya ejabule bengicabanga ukuthi umama elanyu ngoba loyamuzi mkhulu naloyamuzi mkhulu mhlambe ngisala ekhaya umama ubuye evile lapho ukubheka umama le emakhaya kube ukuthi engomlamanisa ngayo umama umuntu ohlala nekhaya nogogo ngeke ukuboneke lokho webaba ukubona ngifile masengwayo yabona Gcwabe mnewethu lento yokuthatha isithembu awusithathi ngoba umuntu wakho obambisene naye ethandweni enamaphutha. Isithembu esakhiwe kanjalo isithembu esuke sakhiwe out of anger. Isithembu esuke sithathwe ngenxa yokuthi sinama motives are wrong. Yabona uma uthatha isithembu Khabazela usithatha isithembu ngoba usuke unezathu ezithize kungabe izathu zekhaya okanye izathu owawunazo ekuzalweni kwakho zokuthi unesidingo sesithembu. Ngiyakuphula emlonyeni suka dle waqeda ubaba uyazi ngiwele elami lami ladlula lonto angambekela qinisa ekhanda nginali kuwela mfowethu wadlula uyamazi umama kodwa mangimtshena ngayo uvele evuke nje bomvu ngokuthi ngoba ngumuntu wesintu kube kuvela ivini na kubathandaza ukuthi ngoba sibuye mhlambe sixabanise izinkinga yasegcekeni nje ayilezi ophuzo mhlambe sibuye egcekeni mhlambe sibe ngazwani kahle kushiya ukuthi hayi umfowenu ubuye naye ingenelele ukuthi ufuna ulamaniseke. Gcwabe mina nawe singavumelana qhawela kithi ukuthi uveze ukuthi ufisa ukuthatha isithembu ngenxa yamaphutha kamama. Leyewele Gcwabe uqaleni nokurealize ukuthi unewele elizodinga omunye umfazi ukuthathela wena emva ukuthi umama esenza amaphutha. Bengikufihlile lokho kodwa umama lokho uyakwazi eqaleni. Angikwazi ukuthi unewele baba musukhuluma iphutha umdala. Ngibuza ukuthi Gcwabe leyo ukuthi uyiwele lakho lidinga ukuthi ulithathele umfazi. Yinto leyo ecommunicate before nishade nomama. Ngamvezela sesishadile mama kodwa wakhombisa into akayithanda uvuka nje bomvu ngavele ngayithula ngayiyeka. Kwenza njena ke qhawela kithi uma uthatha umfazi uma uzomlamanisa ngendlela awumtshele sesemshadweni umtshela ningakashadi ukuthi njengoba ngikuthatha lawa amasanga asekhaya awavaliwe kusakhona omunye ozongena ebese ngena azi ukuthi usazolaya awumjikeli phakathi bese uthi usofuna ukuthatha omunye ubukade ungakushongo lokho nisazongena. Okunye Khabazela awulinda abe namaphutha bese uqala phansi uthi ufuna ukumlamanisa. Leso sithembu asakhiwele eqinisweni esisekelweni seqiniso. Isithembu esisophila emangeni. Into Khabazela ithi uma umlamanisa ngomunye lo munye afike enza amaphutha afana nawakhe uzolanda wesithathu. Akusizona zonke izinqumo noma ngingathi empilweni izinqumo esizithatha sidiniwe Gcwabe noma siphatheke kabi izona izinqumo ezisilimazayo kusasa. Ngakho ngiyacela mnewethu ngokuthobeka ngicela ukuthi lesithembu ke uyibeke eceleni kwamanje ufocus ekutheni ulungise umuzi wakho nonkosikazi wakho. Unkosikazi wakho uyazendlala manje. Mina umbuzo ebengawubuza Gcwabe kumama wakwakho uMazungu ile ukuthi uyaxolisa kodwa lento eyinkinga angimzwanga ephatha lento yotshwala ngoba iyona into enixabanisayo uMazungu noKhabazela lento yotshwala and angikuzwanga ekuxoliseni kwakho uyimention ukuthi utshwala uyabiyeka noma uzokwehlisa kubona. And ngokaKhabazela
uyagcwaba ngazo ufisa ehlise umama noma ufisa ayeke? Ngoba sengenile bengicela ehlise ephume kulento. Okwesibili mhlambe sengihlala ngenzansi ngoba bese washila amagceke akithi ngokwesintu thina sathi umuntu eseshiya umuzi unkosikazi eke ibuye ngempahla ekhaya. Okwamanje ngabuyela kubo masebuya nempahla ekhaya emakhehleni ngendlela yosiko lakithi lakaZulu. Manje Gcwabe ngicela ukubuza le yokuthi ehlisa. Kusho ukuthi uthi aqhube yaphuza. Meke kade ephuza amabhodlela awu3 aphuza awu2 manje. Hayi baba ngithi akehlise ngoba ngumuntu ongahlali ekhaya ngeke ngisho ayeke indluzulu ngoba vele eqhubeka ngifihlela. Akehlise nje methinta ngikuthi uthi copho ngoba ngiyamazi ukuthi ngeze yeke. Thatha. Hey, uyathanda uMazungu. Yabona uMazungu? Uyakuthanda uCabe. Ngicela uMazungu udlulisa amazwi mhlambe okubonga kubaba, udlulisa inhliziyo yakho uzendlale kuyena. Then sonikeza nokhabazela ithuba lokuthi naye adlulisa amazwi. Baba Khabazela, ngiyabonga kakhulu umnyeni wami ukuthi uphinde ungiphele inye ithuba ukuthi silungise into zethu. Hayi kuyinkambi zafaro baba. Sengicabanga kahle ngizoyeka. Nami ngesaba athi angikwazi ukuyinkonzeni ngifana nje abanye omama. Yeah. Kanje baba ongikhulekise lapho ngithandazise uyonilela nalapha ebandleni. Uthi unkosikazi wami ngicela kube unkosikazi engamshada ngimazi kahle. Ahlwane nabangani. Ngiyabonga myeni wami. Nkosikazi uqedile ungathole. Kodwa nje sesizokwenza ngendlela yosiko lakithi. Njengoba phela nami ekhaya usungaphandle ufuna ukubuyela ngosiko ekhaya. Ngeke ngisho mina ngibesa sihambe ekhaya nezimpahla. Somaya siqale manje sibuyele ebhekho abantu abadala ke. Bazokulungisa lo daba lakho ngendlela efanelekile yesiZulu futhi. Yebo baba ngiyakuzwa. Kodwa mina kuthi kunjalo ukuthi uma unkosikazi eshiya umuzi akavele ebuye nemthwalo ekhaya. Ufuna ezobuya ngosiko ekhaya ukuthi seyabuyiselwa emathongeni abafuna ukubuyisela impepho emsamo ekhaya. Angazi uma ngibeka kahle kanjalo. Yeah. Mndeni waKhabazela siyabonga kakhulu. Sinifisela okuhle kodwa emshadweni wenu ukuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke kube nani. God bless you. Mbukeli weBlack Life TV sesigabeni la sikhuluma khona ukuthi wabuyelani emendweni. Abantu bayakwazi ukubuya emendweni mama. Baphinde balungise baqhubeke nomendo. Nanku umndeni wakaMkhize mbukeli wami omuhle namhlanje yokwakha ikhaya labo bayelungisa inkinga. Mhlambe nawo nenkinga emndenini wakho nihlala ngokuhlukana nobaba wakwakho. Sondela la kwiBlack Life TV. Mhlambe izinto zisengalungiseka. Ungagcini ngokuthi uthi wena wabuya emendweni kanti into yakho nomyeni wakho isengalungiseka. Bhuti wami mne wethu if ubona ukuthi umkakho wakushiya wahamba sondela la kwiBlack Life TV. Dade wethu if ubona ukuthi wahamba kodwa usafisa ukulungisa ikhaya lakho oza la kwiBlack Life TV usengasizakala. Ngiyacela ke mbukeli wami omuhle ukuba usubscribe, comment, ulike. Angihambi ngedwa, ngihamba nomama owecebo sokhulu. Kanti sinama values awu5 ukuthi thanda umuntu wakho. Kodwa ukuze ukwazi ukuthanda umuntu wakho fanele uqale uyithande wena. And umuntu wakho awumthandi ngoba kodwa umthanda no. Okwesibili uyamhlonipha. Uhlonipha umuntu wakho ekhona uphinde umhloniphe engekho. So you respect your partner in the presence, you respect your partner in absentia. Ukhumbule yonke indawo lapho uhamba khona you are a representative of your partner. Abantu mabebuka wena babona umyeni wakho. Abantu mabebuka wena babuka umakoti wakho. So zihloniphe. Wesithathu uyamprotector upartner wakho. Umprotect upartner wakho kubangani bakho nemsebenzini la usebenza khona mbukeli wami omuhle. Protector upartner wakho. Ikakhulukazi kwifamily. Musu ukuvuma ukuthi kukhulunywe ngopartner wakho nawe ufakaze. Vikela umuntu wakho obambisene naye othandweni bese uvikela kakhulu inhliziyo yakhe. Ungayenzi into ezomkhalisa. Lokhu wena ungakuphatha kabi ungakwenzi kumuntu wakho. And uma umprotector awukwazi ukuthi umuntu omvikela uphinde umbeke isandla. Yes. And then we are provide.
provision bafethu. Provision Yeah. ayihambi ngobulili. Provision ayinayo igender. So you protect you provide for your partner whether umuntu wesifazane Yeah. noma umuntu wesilisa. Provision comes in many ways. You don't provide financially kuphela. Uletha ukuthula ekhaya, uletha imfudumalo ekhaya, you provide ngokudla, you provide with a clean home, you provide ngokumnakekela umyeni wakho nopartner wakho. So provision zibheke ukuthi yini ongaprovide ngayo umuntu wakho ayidingayo. Okugcina okwesi-5 i-honesty. Be honest kumuntu wakho obambisene naye othandweni. Iqiniso liyakhululana. Kungcono umuntu wakho umtshela iqiniso elingamkhalisa namhlanje kodwa limjabulise kusasa. Kunokumjabulisa namhlanje ngamanga kodwa kusasa ebese yakhala. Ngoba iqiniso linendlela yayo yokuvela. Akukho kufihliwe ongeyakuvela. Asibonge kakhulu ke mbukeli wethu omuhle weBlack Life TV. Siyabonga kakhulu ngokuyithoba nje kakhulu kuwena. Asibonane ngokulandelayo. Thank you so much. Please don't forget ukusubscribe, follow Black Life TV. Thank you so much. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.